Ngiyakutshela, ngibuya ngapha enkambini kuyothola ikota ene-mustard, into eyikhala kahle. Ah, ngiprepare enye into. Sathi ngiyadla ngizwe ngefoni eringa ngale ndlini. Ah, ngisukume ngiyoyilanda. Kula kungena khona le hooligan elingu-Steve Ovo. Ngiyakutshela ngazi le mbongo elingifunani. Ngiyakutshela udecide ukuthi azirelaxele avithizele kota yami. Ngimthola kanje sekayicedile. Ungiboleka ithishu yokusula umlomo. Mimnandi yo. Ah, ngiyakutshela uSteve Over kangisabi ngale ndlela yokuthi ungiphaphele ekhaya. Baphinda le ntaba. Bayangena la. uSteve Ov uyangena la. Udla ikota yami. Yazini, ngiyeza lapha eGoli, ngiyeza. Maye sebangijwayele inyongo, ngiyeza maye. Yabo wena lento oyenzile leya laphaya uzuphinde efa uzuphinde zongazi kahle. Uma lo BIG usuke eNatal for ukuzosho lento, ngizilandele yena uSteve Ovo. Ngiyakutshela le mpama enginika ukujabula emoyeni wami. Wena namhlanje. Ngenza ungishayele ekhaya. Ngenza ungishayele ekhaya. Ah, ngiyakutshela uJuju ubhorekile manje ucabanga ukuganga. Hey, borotho bja dura mo da zandile monna o bone ke monna e bietsa haholo ha ona le Ajikijela umkhukhu wamasuthu ngelitshe, ha bangamyeki bamlande. Ah, ngiyakutshela balekele endlini. And then Akini ngwana ukapile muzi wethu la. Vele ukapile muzi. Wo, kanti nifuna ukumshaya? Hayi. Khohlwe Masuthu. Shayani mina. Shayani mina. Shaye, shaye. Uhlanyela muntu. Ah, ngiyakutshela amasuthu angisheshisele ngishintsheke ngivaye ngiyovutha umhlengi cause vela kawasabi masifika siwathola relaxile ngime ngaphandle umhlengi angena ayi-one ngokuyoshaya isipani one leyo kusi-two ye-attack njengomfazi umhlengi abuye ngento eheavy UK1 athi uthatha amachansi bamshayisa i-1400 degrees atherezela abuyele egeyidini. Hhayi isondele indoda enkulu uMavovo. Ah, ngiyakutshela bekazolanda umfowabo uStiphathe ila sidibana khona noSteve overphethe ifridge. Hayi mina ngiyangikhona. Ah mani ngicome ngizokutshela ukuthi ifridge yakini ithuthuka. Ifridge lahlekela sesekhaya mzala. E tseba kgotsa wa go tshwara mo go tla ba mathateng. Yo, ke a tseba. Ah, ngiyakutshela labantwana bazimisele ngokungigangela namhlanje. Ngivule ngokuphuthuma ngingaboni muntu futhi ngithi ngibheka phansi ngibona ama love letter. Uyimbuzi gweje. Ngiyakutshela labantwana bayangihlolela ngivele ngathukuthela enye into. Awuyamazi ugwesha uqalile ngale nto zakhe. Ale mnandi maqala ngithathela phindile ayifani njengalamanye amakhulu ababayo maqala. Uma ucabangani? Ah mina ntanga mina ngicabanga ukuthi siyidle ngeswinga mhlawumbe izoba mnandi. Anyakuzwa ithi nyothula isinkwa la kamcini. Ngiyakutshela, they are living the dream until kufika umntana kibo Ntsundu. Hayi bansundu. Ngifuna iColgate, ngifuna iColgate, ngifuna ukuxubha bathi gcine ngawe. Hayi bona wena wasungitshela kabi wena bathi iColgate igcine ngomundane. Guys, cabangani uyidle nesinkwa. Sinkwa, isinkwa nkwa nkwa nkwa. Yazi mina bengicela ukukwazi kangcono igama lami. Hey. Khona lesilima besikokota la. Sabhala ukuthi ngiyimbuzi. Hambani abangahlali la, hambani.